Sanibona. Hayi nganganezwa kahle ngosanibona. Sanibona MK Mashe. Sithi viva MK viva. Sithi mayibuye. iAfrika. Mawukuthi awuzwa or awuboni. Hayi usiyobona ngomopho. Or usiyodila nami uqobo. Sengithole negama elishayo. Kuthiwa ngiyindlondlo yempama. Soma ungaboni hayi. Uzobona ngomopho. Ngoba vela ulaleli. Ngisayikhumbula ngithi. Angisangalifundisa phela. Yala ekhaya leyo ngoma. Uma uthi awuboni kahle uzobona ngani? Alright soyenza sonke. Angithi mina nizobona ngomopho nithi zabayabaya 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 nayizo zabayabaya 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 siphi zabayabaya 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 nayizo zabayabaya zabayabaya nizobona ngomopho ngoba vela ulaleli nizobona ngomopho makukuthi awusizwa yazi ade bengitshela ukuthi MK amahle naze nabahle cha ngeke sekufike nami ke phela ngicela ukuyibala nami saze sabahle. Alright, igama lami uSimphiwe Majozi aka Smooth amabhokana nephutha indoda yaphula umpilo kwebhluke ungazi ukuthi kwawethe njani kodwa kusalayo kwakushubile. Abanye bathi ntwana kakhulu Kruger millions. Indoda ehla sihlahleni nama-million. Abanye bathi ntwana kaDokotela. Angizwanga kahle. Asike sithi nje Dokotela. Abanye bathi umuntu ka hello, hlelo, melo, yellow. Bakhona hlelo, melo. Abanye bathi umuntu ka my sugar and ding ding. Papa my sugar and ding ding bo. Niyaphila bafowethu. Yabona ke mina ngiye ngithi mangikhuluma into eqondile. Siyazi kumele senze njani mhla 29. Lento ayikhulumisa ngithi. Ayikhulumisi lento leya ngithi.